Indlela omunye umuntu abuka ngakhona uNkulunkulu might happen ukuthi kungabi ngendlela wena ombuka ngakhona uNkulunkulu. I-perspective yomunye umzalwane ngoNkulunkulu versus your perspective wena might happen ingafani, kodwa nobabili nisindisiwe, nobabili niyibiza ngabantwana bakaNkulunkulu. Ukhanda ukuthi i-perspective enginayo mina ngoNkulunkulu ngizofuna ukuyifosela kuwe ukuthi ngendlela mina uNkulunkulu ngim-experience ngakhona, ngendlela uNkulunkulu ngimbona ngakhona, ngendlela uNkulunkulu ngimuzwa ngakhona, muzwe nawe ngendlela mina ngimuzwa ngakhona, muzwe nawe nami ngendlela ngimbona ngakhona. Iqiniso linye bazalwane, umsindo ongaka nje okubody of Christ ubangwa ukuthi thina sithi uma sisindisiwe sifuna abantu bonke basindiswe njengathi. Kodwa uNkulunkulu singamboni ukufana, singamuzwa ukufana. Kubangwa yini ukuthi uNkulunkulu singamboni ukufana? Kubangwa yini ukuthi uNkulunkulu singam-experience ukufana? Ukuthi asithandaze ukufana, asizile ukufana, ngoba konke lesikwenzako uNkulunkulu akakhulumi nathi ngokufana. Kusanokwenzeka wena uNkulunkulu ukukhuluma nawe nganayo indlela, kodwa kimi ukhuluma nganayo indlela. Awukho wrong, usindisiwe, but the problem start uma umuntu esindisiwe kuba ngathi abanye abantu abakasindiswanga. Umuntu osindisiwe uye ngoba yena nayo indlela akholelwa ukuthi uNkulunkulu umbona ngakhona. Ngathi bazalwane, ukuze understand much better uNkulunkulu wena, ayikho enye indlela ngaphandle kokuthi ufunde izwi likaNkulunkulu. Ukuthi bazalwane, esikhathini esiningi kuvamisile ukuthi singabazalwane sibukelana phansi, singabazalwane siyachwenisana, singabazalwane sichwenisana ngeinkonzo, singabazalwane sichwenisana ngezambatho, singabazalwane sichwenisana ngayo yonke into, kodwa khanda ukuthi singabazalwane. Bangwa ukuthi thina uma sikhonza asikwazi ukukhonza njengasebandleni lakho lapho nikhonza khona, kodwa nakhona elokhu lana uyaphakanyiswa uNkulunkulu. Kanti ukuthi vele eqinisweni uyaphakanyiswa uNkulunkulu, negama likaJesu liyaphakama, liyaphakanyiswa futhi. Kodwa ukhanda ukuthi thina yonke into esiyifunako sifuna ukuthi abantu bangenza njengathi, basindiswe njengathi. Uma thina sithulile singafuni imisebenzi, usebenza kanjani uthi usindisiwe? Ngoba mina nangangisebenzi, ngoba umsebenzi uyongifaka esonweni. Asimboni ukufana uNkulunkulu. uNkulunkulu akasifikele ukufana. I-perspective enginayo ngoNkulunkulu is not the same way wena kumele ube nayo ngoNkulunkulu. Ngamanye amagama bazalwane, the encounter onayo noNkulunkulu might be not the encounter enginayo mina noNkulunkulu. Ifana ngamashile nto nomshado. Uma bangathi chaza ukuthi uyini umshado, uyobe ungachaza umshado, uyobe uchaza i-experience yakho onayo ngomshado. Kusanokwenzeka ushadile, kodwa uma uchaza umshado ungachaza wami umshado. Yebo ushadile, kodwa bathi explain ukuthi uyini umshado. Ngesikhathi uchaza umshado kube ngathi wena uchaza the whole of a marriage, kanti uchaza i-experience wena onayo ngomshado. Ungabi ngathi umshado wakho wonke umshado ufuna ufane nowakho. Kungakho ngendlela wena oshade ngakhona akusibo bonke abantu abayoshada ngendlela wena oshade ngakhona. Okusho ukuthi wena noma ungashada akusibo wonke umuntu o-experience umshado ngendlela wena um-experience ngakhona. That is why kuba nzima uma wena uhlangana nenye couple, kuba ngathi uyayijaja because wena uphila nganayo indlela emshadweni wakho. The very same way nasensindisweni, uma ubona omunye umzalwane naye osindisiwe kuba ngathi lo akasindiswanga kahle, umuntu osindisiwe uwe ngoba wena nayo indlela. But iqiniso linye, uNkulunkulu bazalwana simbona ukufana. uNkulunkulu aseke angeke sam experience ukufana.